Ukuqala nje le ngxoxo mfishane ngizoqala ngevoice engayintshontshe emlazi iphephandaba likhona ngoNomakhoba. Mr Makhoba, intatheli edume South Africa yonke. Yes, esebenza South Africa yonke. Mfowethu angizukubambezela nje imibuzo embalwa. Isikhathi osiphilile no Mr Ncwane ngifisa ukuthola kulesi ke manje saleminyaka engapha engasekho empilweni yakho eseshiyile emhlabeni ukuthi isale isimo sanjani. Ngathi impilo ayiphindanga yafana nje ngoba uNcwane beside ukuthi ube umculi ngemthandayo kodwa ube umfowethu at the same time. Kunesikhathi la khona ukuthi kunzima ufonela yena sikhulume sijengamadoda sixoxisane sibona akunika umbono oyaphambili even empilweni nje he was always there as a brother. So after ngasekho kuningi la khona wabona khona imgodi nanama jokes nezinye izinto ke la khona uNcwane nje bethu simhleka nje kakhulu ngoba umuntu behlezi eyihlekisela but yambona ukuthi uyafisa ukwazi akazi lutho kodwa at the same time lo muntu uphiwe yabo uyaziwa bakuthanda abantu at the same time yena uyibekele phansi yabo. There was a time nje ngisoze ngayikhohlwa kade wina amasama ngayizolo. I think Monday wayiperforma emarket mahala ade wina amasama Monday wayidayisa ama-CD lapha emarket sidlula kwa ethi South Africa sijawu uNcwane phela loyo. So bekuyileyo ndoda nje enesikhala sayo nje. Ano ngizwa kahle mhlambe ngokubuka indlela ilokhuzana uMrs Ncwane athathe ngayo i-microphone yegolide ekade isetshenziswa uSincwane ayinikeza uNdodana lomdala oculayo uNcweti. Bese akubeke caca ukuthi uNcweti akazuba semkhakheni wegospel uyecula mesethana kodwa kwamanje usathane lo mculo. Leso senzo usibuke kanjani? No phela even naye uNcwane esakhula I think wayenesifisi ukuthi ingane zakhe wayithanda iculo hip hop whatever nendlela ekhuluma ngayo. So ngicabanga ukuthi mina into eyenziwe ayanda mina umakoti ngicabanga ukuthi wenza into enhle. Ngiyasihlonipha isinqumo sakhe nanokwazi bethu ukuzila zilela umfowethu after iminyaka emingaka bese kwazi ukuthi into yakhe ayikhiphe ngoba akatshengisanga ukuthi ubazi uNcwane uzoshona or ubejayile ukuthi ashone ukuthi kuphela unyaka or 2 years usethi mina nakho uNcwane unamawashi unama perfume amasudu yonke leyo nto konke lonto silindele ukuyibona koNcweti noma wenza. So ngicabanga ukuthi ugodi wenze nje into enhle kakhulu. Asibonge kakhulu sithemba ukuthi sisazobonana. Hayi siyabonga ngacela uMC bangazi hayi no bathi ngijack of all trades. Hayi siyabonga. Okay siyabonga.